Malume, awusekusile manje. Ubashaya. Awusekusile. Kusho manje amadoda awayisebenzela. Wena uhlalele la. Ngabashana ngilambela abasengaleni. Okay. Qala namathimba. Ngilambile malume. Qaqala malume siphathelene. Ho. Ikati. Dlala u2 Awuphengi qaqala malume. Cha, ningiphathelene mhlawumbe u5 Hayi, akusiyona into wemali. Kanti ningiphathelene ngempela abashana bami. Qaqala ukugcina kuqala. Oh, mhlawumbe ninyuseliyabo u5. Hayi. Kanti ningiphathelene bashana bami. Surprise! Ho bashana bami. Ha, bashana bami awunazi idlala yazi. Nibe nale inhliziyo esihle kangaka bashana bami. Yazi ungijabulisa kanjani ukubona lokho engiphathele khona. Akhuleka wena malume. Ngiyabonga bashana bami. Ngena. Niphase esikoleni bashana bami. Yesu. Niphase bashana bami, niphase. Ngiyabonga kakhulu amakhulu. Sibelethe malume esikoleni sigijimeni. Shasha bashana. Sho malume. Ngiphothele la ngaphezulu nomalume. Niphase bashana bami. Hawa unjani? Sekuwe leyo mpahla. Hambe kahle. My sister buka lana phela lalela Surat buka lana lalela mama تعال نفوت تليفونهم ما تنسي بقى بيقول yabonga uketshisa ifono nalo sibanga uqonto thina la masingo uzoyikhokha le foni yasilwela uzomthengela igwini silwela samfu siyashama khona lapha abashana bami ngijwayela samfu siyashama awusenza